Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami nguLondeka ngwakaDlamini aka Londidini intokazi bakithi akaDlamini masolo khuluma emlangeni intokazi bakithi ebonga intathu makunjalo nina makabosho udilika nje hore kanjani. Alright guys, ngibikelela from Blaqlife TV kanti ke uhlelo lwethu namhlanje sithi EKSE Lokishi kanti ke uhlelo lwethu niyazi ukuthi lisponsorishwe BEVERAGE. Nawe nje ungaya lapha yana einkundleni zokuxhumana zonke ulandele lokuzana BEVERAGE clothing ugqoke ube muhle banigqokisa khona zonke inhlobo amabhluku akhona ikipe khona amajezi akhona ube muhle njengami nawe uyabona. Kanti ke siyazi ukuthi uhlelo lwethu lithi EKSE Lokishi ngizonichazela kabanzi mayelana nalo hlelo lwethu. Lo hlelo ila khona sisuke silekelela sisiza sihambela nje siyekazi kanjena sibona abantu abahlala emgaqweni abanye abahlala endaweni ezingekho kahle o indaweni esingabona khona ukuthi akufanele ngabe kuhlala umuntu ophilayo kuleyo ndawo la thina esingenela khona as a Blaqlife TV sikwazi ukuthi umuntu siyakwazi ukumlekelela siyamkhipha yini kuleyo ndawo noma uma esebenzisa idakamizwa thizeni siyakwazi thina ukumlekelela simkhiphe idakamizweni simtholele ama rehab simtholele abantu abangamlekelela siyakwazi ukuthi umuntu sigcine simtholele even umsebenzi. Kanti ke angihambi ngedwa namhlanje ukhona usise engihamba naye. Sawubona sisi wami. Yebo njani? Ngiyaphela sithando sami njani? Ngiyaphela sithandwa. Beka umoya phansi urelax. EKSE Lokishi. Awuzweke. Usisi uba igama lakhe? Umbali nomthandazo Mchunu. Mchunu. Yebo. Macingwane. Okay. Yebo. So usisi uhlala laphi kukuphi ekhaya? Great Town ekhaya eMdlovane. Kuphi? Great Town eMdlovane zasho izalukazi kanjalo. eMdlovane. NgiyeMdlovane. Okay. Yeah. Ngichazela kancane sithando sami ngeGreat Town ungichazele nangendawo yakini uma uthi eMdlovane uyanginika leyo interest usayibuka kwenzakalani eMdlovane uma usuziqwasha izalukwazi. Okay. Ngichazela kancane ngeGreat Town sithando sami. No, iGreat Town indawo nje esemakhaya. Okay. Intuthuko iyangena kancane ngoba ugesi sinawo. Okay. Amanzi noma ebheda kodwa buyafika buyahamba. Okay. Okwesibili umgwaqo usukhona. Okay. Kodwa abakafaki kuthiwa yini itiyela alikafakwa. Angazi ukuthi singayibiza indawo enjani. Semakhaya nje. Semakhaya nje kodwa lathi afuna ukumixa ilokishi nesemakhaya. Okay. Ngoba yakwazi ukubona imoto ihamba lapha. Mawuluzwe imoto ka7 ufuna ukuya edrobheni ekseni. Awusayi uzuye ngakusasa. Angafuna ukubuya ebusuku phela lapho. Ngeke ngisemakhaya ngempela. But it's okay. So usisi eGreat Town uhlala noba uhlala ekhaya, uhlala noba eGreat Town. Ekhaya bengihlala nomndeni wami. Umndeni wakho wonke? Yeah. Nabazali bonke? Nabazali. Kodwa ke ngesimo esenzeka phakathi kamama nobaba ngazi kwenzekalani ekukhuleni kwethu. Okay. Sagcina singasakwazi ukuhlala ekhaya. Sahlala kubo kamalo. Kubo kaMakamalo. Okay. Sahlala lapho ke lesakhulela khona lengazi khona ukuthi ngwakamchunu. Malume. Ayagona komalume kaSikhosana. Okay. Kubo kaMakamalo. Okay. Sakhulela khona ke lapho isibongo lesi umchunu owakhona. Nahamba nonke nodade benu unabo ama siblings unawo. No, sibathathu thina kwethu abafana kuphela. Abafana? Yeah. Lo munye wazi imi ngedwa intombazana. Zalane insizwa. Yimi ngedwa intombazana. Okay. Lo munye sahamba sasesiswini. Lo munye wasemdala wa84 bese kuba imini wa90 hamba ekhaya ke kodwa ngeke size silandele kakhulu izinto zabazali ezabazali ngeke singene futhi kakhulu ngahlala ngakhulela khona ngafunda khona ubaba ebena ukuthi mebuye eGoli ethanda ukuthi azosicela ngumama umama engafuni because ekhaya oanti bonke bagana ugogo wathola izingane ezo4 ezo5 amantombazana ay4 ubaba lo oyedwa. Okay. Shonile ubaba ushonile uanti usele namantombazana ay3. Manje mana uthando lika baba shothi anikazi nelitholi nina at all ngenxa yezizathu sika mama. No mina ngalithola kancane Okay. Kodwa ayingaleyo ndlela ngalithola kancane. Ongazanga alithola ilo ongilamayo. Nonke nizalo baba oyi1. Zala baba oyi1 nomama oyi1. Manje umama izizathu ukuthi inqabe nani baba mayinifuni kwakwenzakalani lapho Mfethu ngeke ngize ngazi ukulwa kwabe ifight yabo ngeke ngize ngiyazi. Okay. Kakhulu ke kwamnandi kwakuhleke. Umfana wakwethu lo mdala oyena kwa84. Yeah. Anganekhaya sekusele bani ugogo yedwa. Oanti bonke baganile banemizi yabo. Sebeganile. Akasekho umuntu ozobheka ugogo. Kwaphoqa ukuthi ahambe aye ekhaya. Okay. Ayohlala khona ubaba useGoli. Okay. Awu kanjalo ngoba noma kade wenziwe imisebenzi besibizwa
kwenziwa ini, siyabizwa emayelana nomndeni, siyabizwa nje sekhaya eliphelele. Bonakala ukuthi ukuthi sikhona. ukuthi ngoba nakho nje nihlukene ngokuhlala. Okay. Nakho-ke ubaba shona kuthe shona kubaba esahlala futhi khona noma uyazi ukuthi umuntu wesifazane oyintombazane noma kuthiwa uma wakhe nobaba wakhe baxabene. Yeah. Lo wesifazane usayida isayidi la mama. Lo wesilisa usayide la baba. Yeah. Mina ngoba ngangiyintombazane ngasayidela mama. Ngazohlala nomama. Because umama uyena wayenibhekelela. Uyena umama wayengasebenzi. Abo leyo mali eyihola impesheni ayithola ibinqamuke sibuye vuselele. Hayi impilo yami ithi ukukholisa, right? Ibe difficult impilo yami ngifuna uqamba amanga. Esikoleni angiyekanga ngoba ngithanda. Ngayeka ngoba ngibona ukuthi umama kezoba nawo iphaka. Ngifundile ngaqeda grade 7. Grade 7. Ngangiphasela grade 8. Okay. Ngoba ngiyabona ukuthi nakhona umama uhlulwe imali yama sports. What if sengise high school kuzokwenzekalani? Kwaba isinqumo nje sayifikela esayifikela nje kumina. Uyiyekela. Ngayiyekela isikole. Grade 7. Then moyeka grade 7 kwenzakalani emva kwalokho? Ngahlala phela ekhaya. Uboni kanjani? Ngahlala phela masuyeka isikole ngithi sekumele manje ubhekane nempilo njengamanje. Ukwazi ukuzenzela izinto because awukwazi ukuyeka isikole ungeke ukwazi ukuzenzela izinto ngezindawo. Mina ngangawazi ukuzenzela izinto kodwa ukuthi uma wayekhona ngangibona ukuthi noma kuthiwa ngiyafunda kuzokwenza ukuthiwa sibhala i-test namhlanje. Ikhuluma ngento akade niyoyenza eThekwini. Mhlawumbe kuthiwe kuyahamba kuyofunda eThekwini kufuneka u8 umama makanawo 8 sesibhala i-test manje. Chaza ukuthi mhlambe like iyogurt yakhiwa kanjani kufuneka inani uzobhalana wena kade ungayili. Manje awusho ke sithando sami kufika lesi sinqumo sokuthi wena uyayeka esikoleni umama leyo nto yamphatha kanjani ngabe wakuseka kuleyo nto kanjani? No khona lokho ukuthi phela emakhaya omama basuke benaka izinto eziningi. Suke ziningi izinto ezisemqondweni zabo. Unaka ibhizinisi ngala unaka impilo yasekhaya uyabona ukuthi okay lo muntu uyekile ibhizinisi ayinawo. Wayelihlakule engadini. Uma ikwazi ukuhlawula engadini ngoba phela ngisho uzoyihlawula ehambe uyodayisa yini yayinzima mhlawumbe ukuthi ugcine uqhubeka phela wena ufunda. Ngeke ngize ngazi isithandwa sami ngimama. Wayibhekene wasekha kuyena yedwa shothi kwakuye yedwa. Okay. Nanokuthi uma wayengafuni ukuthi ubaba uthola ukuthi ubaba usuke eGoli ufikile. Uzofuna ngicela ungiboleke ingane. Fanele sami sekhaya. Wayengafuni umama. Ubaba wayezesinde ngoba esesintshontshe esikolweni. Abazali ngokuya izimpi zabo ngezingane. Ahamba ubaba aye edrobheni afike edrobheni aqhubha isikhathi sokuthi past 2 isikole siyaphuma. Asithathe so2 nomfana wasekhaya enze sure ukuthi mefika edrobheni lo mdala already usehlala ekhaya. Thina soyi2 hlala nomama. Enze sure ukuthi medlula edrobheni usisusa phansi awusikhipha phezulu yonke into. Ngakusasa kuzongena iveni yamaphoyisa. Manje wayenzani wayitshontsha noma? No ngizothi noyesingasintshontsho ngoba phela sasiyingane zakhe. Ayikho indlela ayengenza ngayo. Amaphoyisa ifika kanjani? Kwakumalume. Kwakumalume esethinto uma. Umalume iyiphoyisa. Kwase kumalume. So wengasintshontsho ngoba sasiyingane zakhe. Wayecela engafuni umama. Ayikho indlela akazokwenza ngayo yena. Njengokuthi ufuna ukusenzela izinto. Uyazi kahle ukuthi mesithathe siphuma esikoleni fanele edlule edrobheni silinganise uniform, shirt, shoda, isicathulo ini, paint yonke into ngoba uyazi ukuthi ngakusasa uzofika umalume. Uma usehambile waya kubo bese kubuka make bayimele kahle banento zabo. Uzohamba umaye kubuka malume afike kuba malume amtshela ukuthi sekwenzeke kaso umalume ekseni uyavuka neuniform yakhe uye ekhaya. Okay. So abafowenu laba onabo noma ozalwa nabo mhlawumbe baqeda esikoleni noma nabo khona abashiya phakathi? Baqeda esikoleni kodwa ongaqedanga kahle wagcina erepeater izifundo zakhe zaka matric ilokugcina. Okay. But kungcono ngoba bona abazama. It's okay. Manje ngamanje ke siswami sila eThekwini. Usisubekwa yini la eThekwini ongilandisa sithanda? Umbali nomthandazo omchunu njoba eze la eThekwini uzozama amatoho omsebenzi. Usuke emakhaya. Wafika la eThekwini wazofika ukufika kwakhe la wafika ngemali ka350. Okay. Walinda kahle u350 wakho wangena. Uthe mawungena wayilungisela izinto zakho wagibeleza la eThekwini. Okay. Mfika la eThekwini
Umuntu wesifazane niyamazi umuntu okhululekile no-open, uyakwazi ukumbona eqhamuka laphaya. Ngayihlanganela nentombazane e-right, ngayikhulumela nayo intombazane sazwana kakuhle. Yasho intombazane ukuthi hayi mina ngiyihlalele emnyango. Mana-ke ngesikhathi usuka wena ekhaya nje usuke upakisha iy'khwama zakho uthi uye eThekwini, wawungenayo indawo ozofikela kuyona? Angangenayo sisi. Wawuriska nje umane uyisukela, wawuzofika udleni eThekwini? Obviously kuyacaca nje phela like lokusuka emakhaya uthi ngifuna ukuyimela. Ngifuna ukuzenzela into yami. So Kancane kancane. okay, so awutshele mina usufikile-ke eThekwini, uyazi awunayo indawo yokuhlala, awunayo into yokudla, akekho umuntu omaziyo eThekwini ngaphandle mawuthi khona omazi la eThekwini? Wayengekho. Kodwa Akekho ngagcina omaziyo? ngimtholile. Okay, nahlabana kanjani nalowa owamthola, nadibana kanjani, nazwana kanjani, angixoxele. Kwakuyintombazane nje, intombazane eyayihambela ukuthi mina-ke ngulo muntu othanda ukuyikhulumela. Ngiyayixoxela, ngiyakwazi ukuthatha uhamba lapha ngihlale phansi sixoxe nje ngey'nkinga zethu njengoba ungibona ngilana ngizokwenza u-1 no-2, ngifuna u-1 no-2. Ngayithola intombazane e-right kanjalo, ngahlala nayo. Ngithe mengihlala nayo intombazane yahamba yaya kubi kaMakhutha. Okay. Yangikhombisa futhi ukuthi hayi makwenzeka uba nemali indawo e-right yokulala nansi shelter. Indawo kanjani? B&B, umqasho oqashiswayo? No, akusiwo umqasho, akusiyo i-B&B, i-shelter. Like i-shelter into engena nje umnyango, abanye enye phezulu ama-floor inama-floor, and phansi maningena nje niyangena nibe baningi, hlukene umbhede yabo. Okay. Kodwa mangabe ungena nomuntu wakho kune-room. Accommodate abantu abangaki? Accommodate abantu abangaki? Isibalo sakhona hayi ngeke ngize ngazi kodwa nje baningi abantu. Babaningi. Babaningi. So uma ufika-ke sithandwa sami endaweni ongayazi nangomuntu ongamazi, abantu bayashintsha-ke, that's what I know. Ngabe mhlawumpe nisaphilisana noma mhlawumpe najikelana noma mhlawumpe kwaba ukuthi nje uyakukhombisa indawo kuphela kwaphela kanjani? No, saphilisana nengane yabantu, angifuni uqamba amanga. Yangithwala kunzima, ngimdala kunayo. Okay. Ngimdala kunayo yona encane. Saphilisana kwakuhle, yangisa kubo ngabona abazali bayo. Kwamnandi nje namanje saxhumana ngefoni, ingane right nje. Okay, that's good. Since sasekutheni mhlawumbe usukhulile, abantwana kuqala nabo? Nginayo umntwana oyi-1 na 18 years. 18 years? Yeah. Okay. Sengimdala phela ukuthi umsebenzi. Okay, umntwana mayina 18 years njengamanje, ukuphi, usemakhaya? Yeah, usemakhaya, uhlala nomalumekazi wami. Nomalumekazi. Okay, njengoba nisula eThekwini, sinesikhathi esingakanani kuqala? Ngeke ngize ngisho ukuthi nginesikhathi esingakanani ngoba isikhathi ngiyafika ngihlale lo eThekwini, mhlambe ngihlale lo 2 years, ngithi Maritzburg. Mhlambe ngihlale lo 2 years, ngithi Goli. Ngesikhathi usuka nje ekhaya uzwa la eThekwini. I'm sure uma usuka mhlawumbe uthi wasuka ngo-2010. Sesiyabala up from 2010 up until manje. Wasuka nini ekhaya? Ngifuna ukwazi isikhathi kahle kahle ususiphilile ungekho ekhaya. Mina? Yes. Ngasuka ngo 2021. 2021? Yeah. Okay. Akukho la page? 21. Ngize ngaya last year ekhaya ngo-April. Wababona last year? Yeah. Yonke le minyaka ubungababoni? Bengababoni. Umntwana yena ngoba sekhulile phela, umuntu uma sena-18 years khulunywa ngomuntu omdala lapho. No, yeah, ngamshiya. Ngiyaxhumana nomntwana. Besixhumana nje kahle sifonelana. Show ukuthi semncane. Uyakwazi ukumlekelela, noma ubaba wakhe uyakwazi ukumlekelela ngandlela thizeni? No, kahle kahle be honest, ebengalekelela umuntu ngaphandle kamama. Okay. Nami ngathi ngamshiya sengibona ukuthi useyakwazi ukukhelela isalukazi amanzi ngo-10 litre. Okay. Yeah, useyakwazi ukuyofuna lezo nkunyanyana abeke la eduze kwesalukazi. Useyakwazi ukuphorisha icalo zakhe maybe esikoleni, sekuyingane nje right. Baba umntwana usakhona? Usakhona baba umntwana. Saphilisana noma? Saphilisana. Okay. Akunakinga. Shuthi umntwana ukhulele ekhaya njengamanje? Ukhulele ekhaya. Njengamanje usekhaya? Usekhaya. Okay. Akunakinga yobise la sikhuluma nge-shelter, njengamanje uhlala kwi-shelter. Awungichazele sithandwa sami, kwi-shelter kwenzakalani, niphila kanjani? Impilo yakhona nje ikanjani, angithatha ungibeke? Sisi impilo yalapha le ngihlala khona ayifani neyasemnyango. Okay. Eyasemnyango inzima kakhulu. Etradini la eduze kwesitolo. Yalapha la ngihlala khona it's right ngoba inamashawa,
inama-toilet. Okay. Erumini yakho norumza wakho niyaba nawo ukhiya. Okay. Uma sekade wafika usunesikhathi usiyakwazi ukupheka kodwa ama-security kufanele ngakubona. Usiyakwazi Anivumelekile ukuyiphekela nini? Ngeke ngize ngazi because ngisanda kuqala ukuhlala. Okay. Kodwa ngiye ngibabone bepheka. Okay. Kodwa ukudla bayasilethela. Banilethela kunabantu abakwazi ukunilethela ukudla kanjani? KunamaSulumane ajwayele ukufika lapha azosilethela ukudla. Okay. And laphana ehlala khona bayasiphekela. Baniphekela ukudla nikwazi ukudla each and every time, every day. Esikwazi ukudla every time. Okay. Ukuthi ukudla ngizothini. Ukudla ongeke uze uthembele kona. Okuyenzeka kungabi bikho. Kuyenzeka kungabi bikho, kuyenzeka kube khona yabo. Okay, since wena umuntu ofike la ezofuna umsebenzi, usuke from 2021 right? Up until manje umsebenzi awukakawutholi. Yeah. So uphila kanjani? Uma uthi kuyenzeka ukudla phinde ningakutholi. Ukuphila nje nabantu labo sokuzwana nabo abangenankinga abakwazi ukukusiza mangabe uxakekile. Nanokuthi imali engaziyo ukuthi ize esandleni sami yilo 350. Noma ngiyawuhola u350 noma ungeke ukwazi ukuphesha zonke izinkinga zami kodwa ngiyakwazi ukubamba lapha nalapha ya ngihlanganisa. Ungcono bakhona income encane engenayo akufani. So in terms of idakamizwa thizeni mhlawumbe ngabe uyaphuza uyabhema ukhona ukusebenzayo. Ngiyabuza. Feel free. Okay. Be honest. Lokho engikusebenzayo ngikwenziswa istress. Khona ukusebenzayo. Yeah, khona engikusebenzayo. Istress. Okunanokuthi mangathiwa angikiyeke ngeke kuze kwangigulisa ndawo. Mhlambe ngagaina something, mhlambe ngagaina iweight, mhlambe ngibona sengigqoka size 38, ngigqoka 28. Since phela kuhlukene khona inkantini, khona incinga, khona utshwala, khona insango wena usebenzisa kuphi lokho? Mina ngisebenzisa ugwayi nensango notshwala kuphela. Ugwayi muphi? Enigwayi cigarette nje. Okay. Nensango notshwala kuphela. Okay. So ukwazi ukusebenzisa ugwayi, insango, uyaphuza, awusebenzi. Angisebenzi. Uhola ilokhuzana imali engango-R350. Yeah. Utshwala buyabiza, I know. Ayibo sisi. Uyabiza utshwala. Yeah. Umaintaina kanjani kwesinye isikhathi? Because I'm sure ukuthi u350 mhlawumbe uzothenga into yokudla, mhlawumbe nento zokugcoba, utshwala bona umisa kanjani? Sisi imali yami u350. Yeah. Okulungisa mina. Yeah. Utshwala ngomthola ethaveni. Umthola kanjani ethaveni? Hayibo baningi abasethaveni abantu. Yini uyakashela? Hayibo ngiyasaha. Ngeke ngize mina nje angiyikhiphi imali yami. Uyethaveni uyophuza kodwa imali ungenayo. Angiyikhiphi mina imali yami ngithenga utshwala. Utshwala ngizobuthola phambili. Kufanele ngizenze mina. Insango ngoba insango masufuna ukubhema manje. Wenza njani insangweni? Cha sike phela insango khona ngisho R5 no R10. Okay. Hayibo. All right. So, sisa la endaweni yokuhlala. So la nihlala khona kumixile yini? No, angimixile. Amantombazane kuphela. Amantombazane wodwa. Because ngiyayithanda le ndawo. Okay. Ngiyayithanda ngoba i-safety. Oh, okay. Ngcono. Noma ngakuthiwa unayo uboyfriend akavumelekile ukungena la. Oh, okay. Wena okufanele uze uphume. Okay. Hayi ngisaye Bayside. Uphinde uye Bayside. All right, sisakhuluma ngoboyfriend. Ukhona umuntu ozwana naye mhlawumbe oqondile noma nje indaba zemjolo nawe into ezimbili engahlangani. Hayi sisi mfethu yabo masuya lapho siyakude kakhulu. Yeah, ngifuna ukwazi. Siyakude kakhulu. Kahle ukhona umuntu engithi ukhona la enhlizweni. Okay. Kodwa akekho la. Thula akekho la eThekwini. Okay. Ule Joburg. Uyasuka la ufuna kuyena eJoburg noma yena uyehleza mfethu yazi yaboma uma ukhuluma kanjalo ashiye kanjalo ukhona nginaye ngiphila naye siyaxhumana ngefoni sineminyaka eminingi naye sisuka kude naye njoba ngila eThekwini hayi phela abakhona omasibambisane siyaba omasibambisane omakhwapha kanje original le masiba amakhwapha ke lawa manje original nginaye. Okay. So ngibuze la sithanda sami since okay unayo umuntu wakho endakekho futhi eduze kwakho okay ngiyakubona lokho amakhwapha it's okay
Since uhola imali encane kangaka ka-350 ngeke uzuphile ngo-350 kube ukuthi uyakwazi ukunakekela zonke iy'ndleko zakho angithi uyabona. Uyayisebenzisela enkantini wena ufuna uyithenga enkantini iy'mali, iy'nto zokugcoba ziyimali, ukudla kuyimali. Uma uthi mhlampe kwesinye isikhathi kuyenzeka ukudla ningakutholi akithi. Yeah. Kuyenzeka kwesinye isikhathi nikuthole. So if ever ningakutholi noma kuney'dingo onazo ukumise kanjani? Ngiyabekezela mntakababa, angifuni ukuqamba amanga, ngiyabekezela. Okay. Ngazi ukuthi mhlambe kunejini engiyibone Mr Price, ile yabo leya jini egqoke leya sisi ngiyayifuna. Senge Mr Price, okay. Ngizobekezela. Okay. Kufike lo 350. Oze kufike 350. 350 wami. Sengiyazi ukuthi ngizothenga ijini, nento yokugcoba ebusweni, nensipho yokuwasha. Ukudla vese siyakuthola khona indawo zokuphaka ukudla ongakhokhelwa khona. Mangize ukuthi anginqeni ukusuka lapha ngiyasuka ngihambe ngiyophaka ngiyibuyelele endlini. Manje ke sandla sama akukaze kwenzeka yini phela njengomuntu wesifazane kunezinto esizidingayo evele iqhamuke nje sikhaleni uyazi ukuthi ngasiyayithanda izinto nje kukaze kwenzeka mhlawumbe uthi usugaxele ngale ndlela yokuthi mhlawumbe njengamanje uze uyoyinikela kumuntu thizeni ukuze ukwazi ukuthola imali akukaze kwenzeka leyo nto. Sisi mangizokhuluma iqiniso. Yeah. Mina ngiyakwazi ukugwema izinto. Into engibonayo ukuthi yabo lento izongiholela engozini. Yeah. Ngiyakwazi ukuyiyeka. Kodwa ngesimo sempilo. Yeah. Uyabona ukuthi ngeke ngize ngilale ngingadlile. Yeah, phela ukuzilala mhlambe kuyenzeka sometimes umuntu we-treatment ngeke uzuliphuza iphilisi ungadlile. Yeah. Manje makukhona lo yobona ukuthi hayi yabo mangiyalapha kuzokwenzeka ngiyithola into yokudla ngidle. Iphuze iphilisi. Ukudla udle like ekunikeza ukudla kuphela okhona imadlana mhlambe ngiyenzeka kube imadlana. Leyo nizoba nisuke nivumelene ngayo. Akusiyo ukuthi into ya every time. Into oyenza ngoba ubona ukuthi khona la ngishoda khona lapha na akusiyo into yakho oyenza every day. Okay. So mhlambe uma ungangathekisi if ever mhlambe uxhumana nalowo muntu thizeni noma mhlambe sebekhona vele abantu nje owazi ukuthi hayi mangibheda xhumana nosibani khona umuntu amvele ngiqonde kuye straight. Khona vele into kanjalo. Oxhumana naye kanjani? Ukwazi uqonda kuye straight ekwazi ukulekelela ukuthi ugcine phela imali uyithola. Mhlawumbe usihlapha ngizigcine ngilala naye imali ekwazi ukuyithola ngikwazi ukubackup up into zami. Ukhona vele use standards. Kuyenzeka abe khona kuyenzeka angenzeki. Okay. Yeah. So uma umfuna ngaleso sikhathi ungamtholi ukumise kanjani? Ayikho into ozoyenza ungatha noma khona la wazi khona ngesports khona thizeni owazi ukuthi mangifika la vele obvious ngizomthola. Kuyenzeka umthungathi ungamtholi, kuyenzeka ube nesport ungamtholi. Ayikho into ozoyenza. Sekukhamba yolala. Okay. So uma uthi mhlawumbe kuyenzeka ngaleso sikhathi uma usuku umtholile. Uma kwenzeka mhlawumbe nikhuluma nibonisana pheke into engakanani kuba isikhashana esingakanani mhlawumbe leyo mali yakwazi ukukulasta mhlawumbe iviki noma ke mhlawumbe kuze kucishe kuphela inyanga le mali asuke ninikeze yona. It's depend ukuthi ukhulume nomuntu onjani. Yeah. Sometimes kuyenzeka ukhulume kanti ukhuluma nomuntu ongekho right. Okay. Ozokwenza ukuthi nje kube worse. Kube worse kakhulu. Yeah, kube worse. Kube worse kunalento akade uyidinga. Yeah. Isikhathi esiningi mina angazi ukuthi abantu besilisa abadalwe kanjani. Akekho umuntu ojabulela ukwenza lento esike yenziwa abanye osisi. Asikujabuleni nathi. Kodwa sisuke siphoqwa isimo. I do understand. Ngeke uthi ungisukele ungifica mhlambe ngisethaveni ngishaya ubhiya wami uyangisukela. Ngoba seyakwazi. Ngoba useyazi ukuthi vese abantu abaningi ubathola la. Bese uyavuka ekseni. So enjoyile so right wena. Bese uyavuka ekseni uzongishiyela u100 rand. So 100 ngifuna ukwazi la ukuthi if ever mhlawumbe ngalolo suku uma ukwazi ubuya kuyena. Kuye kube imali ngifuna ukwazi mhlawumbe kube imali noma imali ekwazi ukukhava indleko zakho. Kuye kube 300. 300. Yeah. Okay. Uya kwesinye isikhathi kuyenzeke kunike lo 300. Kuyenzeka nginike, kuyenzeke ngakunike. Senikwazile ukuthi nibe ndawonye. Sesikwazile ukuthi sibe ndawonye. Kodwa dawe yakade ekhuluma ngakhona wena ubuthembile ukuthi hayi lo muntu showcase into yami uzonginike right. Manake mphephu senikwazile kuba ndawonye ubusuku bonke. Nivumelene ngemali nivumelene. Ezivumelane ngayo. Kusasekuseni akasakuniki. Useyashintsha lo muntu. Kuleso simo kuwenze kanjani? Uzokwenzani? Awunayo ipower yokulisana nomuntu esilisa. Okay. Imiyekele.
kodwa bakhona abayomshaya phambili. Okay. Yeah. So awunayo mhlawumbe indlela noma ukaze ube nayo indlela mhlawumbe yokuthi kwesinye isikhathi before mfethu siqale at least give me uhalf wale mali yabo ngoba phela awumazi ngithi umuntu mase ungamazi nawo anithembani yokuthemba umuntu okwazi ukumbona manje ongamazi mhlawumbe manithi 300 mfethu unikeza 150 njengamanje mhlawumbe 150 usizokunika ekuseni kuye kwenzeke kanjalo kuye kwenzeke kanjalo yeah bakhona okwazi ukwenza njalo abavumi abanenkinga khona omunye wathi mawungena nje futhi uyaqala uyangena eminyango anginike into yakho ekunika imali yakhe same time nje akafuna store uhamba nje vele yonke into yonke ise right khona uzokutshela ukuthi hayi ekseni khona uzokutshela ukuthi hayi nayi half ngizokubona ekseni yo kwaze kwanzima kuba nomuntu the whole night eqede ngakunikeza imali abantu besilisa abanjalo kodwa ayibonke okay yesize sibathwe sisi so njengoba umuntu vele ongagxilileke kulento umuntu odinga ukulekelela udinga ukulekelelwa ngani kahle kahle njengobula namhlanje cha mina njoba ngilana babukeli nabalaleli ngidinga ukulekelelwa ngomsebenzi nendawo yokuhlala ukuze nami ngikwazi ukuyimela. Okay. Umsebenzi ukhethile umsebenzi okanjani? Umsebenzi angokhethile. Okay. Umsebenzi as long nje mangikwazi ukuyimela nami ngiyithengele into engiyifunayo ngizenzele into engiyifunayo ngesikhathi engisifunayo. Kunomuntu nje kamanje obukelayo okubukayo mawuthi nje umsebenzi afuna ukwazi kazabe umuntu okhuthele yini ukuphi okwazi ukwenza ikuphi ongakwazi ukwenza okungenzeka mhlawumbe unenkinga thizeni noma unesifo thizeni ongakwazi ukwenza okunye mhlawumbe angacabangela wona lowo msebenzi mhlawumbe iziphi izinto okwazi ukuzenza mhlawumbe ukuze umuntu mayibuka njengamanje ethi hayi ngingamthatha mhlawumbe ngangilekelela la. Mina ngigudi emsebenzini wasesitolo nasekitchen ngigudi ngithembakele kamnandi nje futhi ngithembakele anginaso isandla ngile ngane ecelayo. Okay, that's good. Okunye ke endlini uyakwazi ukuqoqa nje kamnandi yabona nje mawuzongishiya nje endlini ngibe ngedwa abantwana yakwazi ukubanakekela ubala lo futhi ngakho mhlambe ngingamtholi owesibili because ingane yami na 18 years. Okay. Na isizwe yakwayo sengiyisalakazi vese already. Manje ngcono ngithola umsebenzi ngazi ukuthi umzukulu wami uzofika ngalolu suku uzofika ngalo. Uzofika isalakazi ehleli phansi. Alright, so let's hope abantu njengamanje ababukele lolu hlelo kunomuntu ofisayo ukukulekelela ekutholela ishelter kunomuntu ofisayo ukukulekelela ekutholisa umsebenzi so njengamanje bengaxhumana nathi as Blaqlife but mina nawe njengoba sixhumane la emgaqweni nje kanje bazokwazi ukuxhuma kuphi. Okay, i-cellphone number nginayo ifoni yocingo ithi 0714 580 18092 uzoba ufuna umbali nomthandazo mchunu 0714 580 18092. Okay, uzokwenza kube lula soyibhala khona la ngaphansi kwescreen ukuze yonke into ibe lula. Alright Mbali, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nanokuvulileka nje kwakho ukwazi ukukhuluma nathi. Abanye abantu abakwazi ukukhuluma especially izinto ezibucayi njengalokho kade siqeda ukukhuluma ngakho njengamanje. Since umuntu futhi njengamanje nomuntu onabantwana ongasi mhlambe angifisa umntwana wami ibone lento kade ngikhuluma ngayo noma ngifisa umntwana wami azi ngalento le ekade ngikhuluma ngayo ngisabo but isandla sami sibonga isibini sakho. Let's hope uNkulunkulu uzokwazi ukukuthwala uzokwazi ukukulandela umuntu right ozokwazi ukukusiza ekulekelele ekukhiphe kulolu bisha. So before ngivale isandla sami since umuntu njengamanje ekhaya ebukela elalele efisa ukukulekelela ofisa ukukulekelela ngifuna ukubuyela back ekuthenini wena usebenzisa idakamizwa right. So kunomuntu ozothi njengamanje yazi ngiyamcabangela ukuthi ngasebenza la emzini wami but la ekhaya siphuza sibhemi ngiyafisa ukumnikeza umsebenzi but njengomuntu ophuzayo osebenzisa lezi dakamizwa thezeni angikwazi angithi yabo. So ungakwazi njengamanje mayithi umuntu nanku umsebenzi ukuthi mhlawumbe kube ukuthi uyahoxisa kancane noma uyakuyeka ukwazi impilo yakho uyiqoqa iqhubeke ibe right. Obala lokho sisi ngoba kungigulisi angenzi lutho njoba ngikwenziswa istress so ukuthi izinto zami ngithi ngiyayizama ukuyihlanganisa ayihlangani uma ngabe ngingathola lokho engazi ukuthi ngiyakufisa ukuthi ngikuthole enhlizweni yami ubala lokho ukuyeka. Okay. Akusiyinto enzima. Kungcono ke wena awudingi nje nanento eziningi awudingi nayo help mawuthi ungakwazi ukuziyekela wena ngoba nakho ufuna ukugcina usizakela. That's good.
abukele emakhaya nimzwile usisi nikuzwile ukukhala kwakhe ngiyathemba ukuthi nizokwazi ukumlekelela ngayo yonke indlela umuntu ofisa ukuthola umsebenzi ekwazi ukulekeleleka ethole indawo e-right yokuhlala gcina imlekelele umuntu ozokwazi ukuya ngisho idakamizwa seyinikela ukuthi engayeka ngisho idakamizwa yekutshwala for ukuthi nje maningamtholela umsebenzi ngicane silekelele as Blaqlife TV simlekelele it's either mhlawumbe uney'mpahla zokugqoka ezi-right ezingakwazi ukumnikeza ukuthi ebe-right ungakwazi ukumtholela i-shelter or ungakwazi ukumtholela umsebenzi cela usilekelele kule namba elangaphansi yona namba engizokwazi ukusixhuma kuyona sikwazi ukulekelela usisi njengoba elana asifisi umuntu ebelana ehambe engasizakalanga let's hope uzosizakala kanti-ke mina igama lami ngolonto yangwadlamini Blaqlife TV le isponsorishwe iBuddha Bright niyabona muhle kanjani bafethu hamba ney'nkundleni zokuxhumana ni-like ni-order nifaka ama-order nibe bahle njengami ngimthandani Bye bye. Kade ngizama ngizabalaza